Nginibingelele sizwe sikaphunga noMageba nebenkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bembambale shoba igama lami nguBrightin ngwakashandi ngakhona le mandeni emacambini phathe Nkosi uMcambi uSigigadela ngoba ubona ngosi abathi ke umqomiso wentombi iphindele kwela kubo engudwini angeke ngigeqa amagula ngemuke kwazi sephela nami ngiyasithola inyanga yabantu besifazane ngiwumuntu wesifazane esiyadinga ukuthi siqhakambiswe siyadinga ukuthi sikhonjiswe ukuthi sibaleke kangakanani kanti futhi siyayithanda ke nenselelo siyayidinga inselelo umbukeli ngasekhaya asisho ukuthi masihlukunyezwe kodwa nje sithi inselelo mayiphoso eyezinto ezinhle ezinto eziyaphambili lokho kwenza ukuthi umuntu wesifazane aqoquzeleke njengoba ke izwe liqhubeka liyaphambili ngalokho siyobusa sibambisane ngalokho embukeli ke ngasekhaya ngingaze ngilokho ngikhuluma kakhulu sinomunye oyisihambeli sethu namhlanje khona la kwimandeni lockdown house party njengoba isonto abanye bayahamba bezinkonzweni futhi umhla ka9 bazobe beqhuquzela futhi bengabantu besifazane ukuthi kuyaphileka izinto eziningi ziyenzeka ngokunqoba nokubambisana nokuhloniphana nothando ozimdadadadada ozimdadadadada hey baba hey ya hey kuyasho ke mbukeli ngasekhaya ukuthi namhlanje yisonto wonke umuntu uyazizwa uyaphila kuyavuka lokho ukuthi namhlanje usuku ke olukhulu kakhulu nolubaluleke kakhulu kanti ke namhlanje ohlelweni kwimandeni lockdown house party sinaye ke la unkosazana uMakhosazana Zungu no uvelele kakhulu ke la emandeni nowenze kahle kakhulu kwezepolitiki kanjalo nasemphakathini wasemandeni Sizokhumbula ukuthi uManzini uzalelwe waphinde wakhulela endaweni yasemandeni lapha afunde khona amabanga aphezulu ekhona la eTshana amabanga aphansi uqale khona futhi khona la emandeni waphinde futhi waphothulela khona ukusho ukuthi umuntu wesifazane oyazisayo indawo yakubo oqhakambisayo la aqhamuka khona ongahambe endaweni eyisemadolobheni ngenxa yokuthi endaweni akhulele kuyona ayinayo intuthuko ethe yaphelela kakhulu kuloko kusho okukhulu futhi kuyafundisa kakhulu emphakathini kanjalo nasentsheni futhi eseza nezogcina futhi iphethe lesi sizwe sikusona uManzini uqala ukuzibandakanya nezepolitiki ngesikhathi ke joina umbutho wabasebenzi kwaSithebe kanti phakathi kwezinye izinyunyana seke wazihola iNUMSA kanye neKhosathu nalokho futhi okuyikhona ogqugquzela kakhulu uphinde kusifundise nathi intsha namhlanje useke ke wahola nenhlangano yolusha kulesi sifundazwe eqenjini lingakhongolose kuyiANC Youth League uholeka isikhathi esana nje kwisifundazwe kwinhlangano ke ebusayo njengoba ke eseyilungu lesifundazwe kumbutho kaKhongolose kanti kumbutho ke futhi kaKhongolose ke uphinde wamethemba kakhulu njengoba ubekade yikhansela wangusomlomo kumasipala emandeni njengoba ke seyilungu lesishayamthetho sakwaZulu Natal oyisekela khona likasihlalo ubosihlalo lokho futhi kuyagquzela kakhulu ukuthi kunomuntu wesifazane okwazi ukuphumelela abekulesi sima kusona since abantu besifazane benokwesaba bayasaba abantu besifazane kakhulu ukuthi bephumele obala ngezinto abazenzayo abanye basaba ukuthi uma bese ikhundleni eziphezulu kunemzimba abayidayisayo ukuze bethole lezo ikhundla ka futhi kunemali abagwaza ngayo ukuze befike la basuke befike khona kanti ke singabantu basemandeni lokho kuyasiqhugquzela kakhulu ukuthi masiqhubeke sisebenze kanzima ukuthi sifike la naye asefike khona siphinde simchomeke nophaphele gwalagwala ukuthi nje abuya azosebenzela ngasekhaya emandeni athi ngifuna ukuzokhulisa isizwe sakithi ngifuna ukuzokhulisa indawo yasemandeni lokho nje kusho okukhulu masicoshe sifunde Mangageqa amagula ngemuke sengathi akekho lo muntu engikhuluma ngaye kodwa ngaphambi kokuthi ke sikhulume semuke masiqale sanitize ngoba ukuphepha kubaleke kakhulu masanitize nami ngisanitize la sicela ukuthi uma athathe imic Unjani ke Manzini Ngiyaphila ngibingelele ababukeli emakhaya I know ukuthi ke lo mcimbi singawo uyadlala einkundleni zokuxhumana Sibonge kakhulu sibongeke njengamanje mbukeli sinaye la ngizobe ngimbuza khona izinto ezahlukahlukene ezithinta ke lenyanga esikuyona ngoba kusigakhohle ukuthi kuyipolitiki ke lokho kwenza ukuthi kukhulu ziningi izinto ayibonayo nezaphinde futhi asichasisele kuzona kakhulu siphinde siqonde kangcono manje ngoba ke siyakubona ukuthi umuntu wesifazane osevelele kakhulu uqala uncane kakhulu ukuvelela kwezepolitiki abanye abantu besifazane lokho abakusaba kakhulu ngezathu zokuthi kunezinto ezayishiwo
abantu besifazane mabenza izinto ezivamise ukuvelela ezweni baye bethukwe abanye kuthiwa balalile nabantu abathile abaseyikhundleni ukuze bebe kulezi ikhundla bakuzona abanye bayasaba ukuphumela obala bekhombise amandla banawo kanti abanye futhi abantu besilisa ke bayakusaba kakhulu ukuhlulwa ngabantu besifazane mhlambe manje ngoba kuyinyanga yabantu besifazane kuusuku lwembokodo kuthini ukuphawula kwakho njengoba futhi kunalesi simo esihlasele kakhulu izwe sokubulawa kwabantu besifazane ukuhlukunyezwa kolusha ukuhlukunyezwa kweingane yonke leyo nto leyo engaphansi komgodla wabantu besifazane mhlambe ukuthini ukukhuluma kwakho njengomuntu wesifazane osevelele kakhulu kulelizwe futhi obona kangcono ngiyabonga kakhulu ithuba lokuthi ungibuze lo mbuzo engicabanga ukuthi ubalekile inkosazane Mthiya Umuhle ngibonge futhi nanethuba engilinikwa iMandeni Lockdown House Party njengomuntu ongumhlalo waseMandeni nokhulele eMandeni ngizoqala nje ngokuthi ngisho ukuthi nje ngomhla ka9 kuAugust usuku olubalekile kuthina sonke not eSouth Africa not kwaZulu kodwa even international ngikhuluma nje namhlanje ilanga la iUnited Nations okwi-international body ekwazi ukuthi i-celebrate nalo usuku labantu besifazane kodwa ke kulonyaka izobe ifocusa kakhulu kuma issues that relate to iCovid-19 okuyiwona umbulalazwe esibhekene nawo engicabanga ukuthi futhi nohulumeni wethu wenza konke osemandleni ukuthi asiqashise ingakho uthola ukuthi ke ngithema ngifika wangimukela kahle futhi enguncumayo ukuthi ngimukeleke kahle ngagaziswa kahle izandla bengivele futhi ke nami ngimisela ukuthi ngifake isifonyo izinto ke lezi engayibalula ngokuthi sibhekene nazo suhulumeni not only eSouth Africa but yonke indawo ngifisa ke ukungena ukuthi much as kwi-United Nations nayo celebrate usuku labomama njengoba ngathi celebrate even at a national level kwi-African Union iyakhuluma ngokuthi abantu besifazane fanele banakekelwe kangakanani nanokuthi banendima neqhaza elikhulu kufanele balidlale so khumbula ukuthi eminyakeni engemngaki besinomunye wase-South Africa umama uNkosazane Zuma ewuhlalo we-United Nations lokho thina besiqatsha ngakho ngoba kusenze sazi ukuthi izinto eziningi esizenzayo empilweni noma esikwenzayo as Africans noma as South Africans akubo ukuthi sidle ekhaya uzobona ke indlela engihlobe ngayo hayi kuyabonakala kakhulu indlela engihlobe ngayo ngiyajabula nje ngoba angihlobile ukuthi ngithenge kwenye indawo but ngiqokiswa abantu bakhona la ekhaya ntombazane nje yakhona lapha endaweni isiketi sami engasithenga kuyo intokazi kaNtsele lapha ngenhla esikhalambazo umama uMbusi omunye ke uyaziwa udumile naye ekuhlobiseni abantu besifazane ngithena ke angihlobe ngiphelele ngoba ngokwe-UN kusuke celebrate nanama indigenous people indigenous people ke that's what defines us thina as South African mina njengomZulu indlela engihloba ngayo and ngiyajabula ukuthi nawe inkosazane ngikufice uhlobile okusenza ukuthi sikhumbule ukuthi singubani engicabanga ukuthi kuyezinye zezinto mina ezingenza ukuthi ngithande kangaka ukuthi ngibe semandeni njengoba ukwakubalula kwinkulumo yakho ukuthi ubona ukukhathalela umphakathi osemandeni nginento ethi ngokwasemandeni imandeni it's wealthy noma icebe kakhulu uma ngabe kukhulunywa ngento engayibizwa ukuthi human capital ngokwamakhono abantu basemandeni abanawo ngokwemfundo abanayo much as bengabantu abasuka ezimene ezingezinhle kahle kodwa iningi labo you'll find them occupying very strategic positions ku private sector na ku public sector ngokwahlukana eindaweni you go to Limpopo you'll get them you go to Mpumalanga you go to Johannesburg you go to eThekwini you go to Cape Town wherever even abroad we have abantu bethu basemandeni abavelele nabasebenzayo khona but when it comes to indlela imandeni developer ngayo uyabona ukuthi it's very minimal kungenzeka ukuthi njengemandeni ezinye zezinto ezenza ukuthi abantu bethu bengafuni ukuzobamba iqhaza khona ingenxa mhlawumbe thina asiba receive kahle kungalesi sizathu ke okungenza ukuthi ngikucele noma siku influence kwinhlangano ebusayo okuyinhlangano enakekelayo kaAfrican National Congress ukuthi thina abantu
abasemaphalamende ngabe iPhalamende elikhulu kungaba ishamthetho uma ngabe sesijutshwa ngokwama-office sinxusa ukuthi asibuyisele ngasemakhaya ngoba ngokwepolitiki uthola ukuthi kujutshwe kwenye indawo njengoba kujutshwe eMgungundlovu but ngokwe-office likahulumeni ngilapha eMandeni i-office lilaphana ePlaza abaningi balazi leli bekuthathwe kulincwadi but linomsebenzi omningi ofanele liwenza so-ke ezinye zezinto-ke noma inselelo engiyibona ibalulekile ukuthi much as sinomkhankaso wokuthi silwisane ne-gender-based violence noma ngokuhlukumezeka kwabantu besifazane kanjalo nabantwana ngeke lemkhankaso ize ikwazi ukuthi ibe impumelelo uma ngabe abantu bethu bezikhohliwe ukuthi bangobani mangithi abantu bethu ngikhuluma indaba yokubaleka kwempande impande uma ngabe impande isaphila esihlahleni ngisho ngabe thuso sinqamlile siyaqhubeka sikwazi ukuthi sihlume sakhe amacembe amahle uqhubeke kube nezithelo uma ngabe kufanele kube nezithelo lezo thelo lezo zidliwe nina nomphakathi niphile kodwa futhi akwazi ukuthi ushele ithunza lelo leso sihlahla kungalesi zathu-ke engibona ngaso ukuthi ngilenze ikhwelo njengomunye wasemandeni ukubeke kahle uma uthi ngifunde emabanga aphansi ngafunda nonyeke ngabe kungakabi umbewenhle Sundumbili Mkandeni Tshana ikole lezi engifunde kuzo ngaphandle ka-1985 lapho engafunda khona eLento eSamungu so-ke uma ngabe ubuka njengoba ngithi baningi abantu bethu kulabo bantu akusibona abantu besilisa kuphela kukhona nabesifazane hold very serious positions. I can just make a mention of the few abazoqhamuka njengamanje nje engqondweni yami like you have Usis Yvonne. Usis Yvonne is with Department of Human Settlement. It's very strategic. She works with the MEC champion Umama Opheki Nkonyeni. You have also Usis Uthamela Ndlovu, or Deputy Director kwa Health. I'm just listing laba engathi bakwe generation yami mangabe ngasho ngoba those are the people that have studied HR. Uma ngabe ke ubuka bangaki ke abantu abakhona ngokwasemandeni abane contribution esingayi wage amasi wage asithi ena is equal to what umama umxege did. How many of them? But I'm so inspired by each generation yamanje ama 2000 much as engabuka ama 2000 kodwa kuyatshengisa ngoba izinto abazenzayo it shows that includes yourselves nabanye abaningi nabangale kwegeneration yethu abakwazi ukubeka ukuthi siyafuna ukuthi siyibone emandeni ethuthuka but ke thina esikuhulumeni esiyithola sithunyiwe abantu ngabe sayenza yini justice ukuthi bagcine babuyele ekhaya masikhuluma ngezokuhlukumezeka nanendlela umuntu akhula ngayo kwipolitiki. It's not only in politics lapho kuba khona nenselelo khona ukuthi umuntu wesifazane ethole evimbeka noma evaleleka. Ikhona yebo inhlese yokuthi abantu basabe abesilisa in particular ukubenza begcina beba nalokho ukuthi no siyamvimba ngoba sambona ukuthi uza kabi. We attempted ngo-2017 ukuthi sibe no president. We are not proud ukuthi we failed that mission. We are really not proud, especially because ANC iyona kanye advocator into yokuthi kufanele kube khona ukulingana ngokwendlela abantu abatrithwa ngayo ngabe isifazana noma ngani. So iqala lapho ke lento. Then you'll have ama cases amaningi amanye okwazi ukubona ukuthi are politically informed angasetshenziswa to taint the organization noma to taint individuals within the organization. But as the ANC noma nanohulumeni oholayo iclear when it comes to izinto ezikhuluma ngokuhlezwa kwabantu besifazane. Asihambisani nakho futhi siyaliswana nakho njalo. Kodwa I want to state noma ngikubeka ukuthi akubanga lula nami ukuthi ngikhule. Kodwa kungabanga lula kanjalo. Nginayo into ethi akukho lapho osukuphoqwe khona ukuthi wenze into. Ngifuna ukukuphinda lonto. Akukho lapho sokuphoqwe khona ukuthi wenze into mangikhuluma into ngikhuluma ngabe ukuthi ulala nomuntu ukuzunyuke ukukhokha ukuzuthola umsebenzi ayikho into enjengaleyo ukwenza nawe usuke accomplish to what is happening to you if you allow those. I believe ukuthi abantu abaningi abangaziyo they will say uma ngabe ngisho ufuna ukwenza into ebhede uyacabanga ukuthi hayi amakhosi akazi ukuyivuma leyo nto akazi ukuyenza because I told myself ukuthi angeke ngivume ukuthi ngibulishwe nanoma ubani ngabe umuntu powerful ngokwemali umuntu powerful ngokweposition that he or she holds. I won't allow myself to be bullied.
So I know my rights. Nano wonke umuntu futhi ngicabanga ukuthi inhlangano kwele khona ikufundisile ukuthi abantu babe abakhululi babo noma to be their own liberators. Engicabanga ukuthi for me yona into that has kept me going and has driven me to be where I am. Why would I pay you to sell my labor? Why must I pay you? Because I mean ngamandla. I mean ufanele ngikhokhele. Why must I sleep with you? Just for me to get umsebenzi or to get to be promoted. But all it takes is a commitment. All it takes is a passion that drives you as a person. Ukuthi ngiyafuna ukuthi ngilenze ushintsho. Lungaba ushintsho oluncane mangibuka. Kodwa uma ngabe kuthinteke umuntu oyedwa noma ababili, lo yedwa noma ababili abathintekile, banabantu ababalandelayo noma basizakalayo ngesikhathi umthinto. So that's what has driven me this far. Mangabe ubuka ngokwasemandeni njengoba ngikhala ngokuthi abantu abaningi basemandeni asibatholi bekhona emandeni. Fine, it might be i-system yethu engakwazi ukuthi ba-accommodate. U-deputy mayor ekula evula wa-mentionile indaba ukuthi last week ngesonto edlule ukuthi ezinye zezinto when you go to emkhandlu you'll find ukuthi abantu abaningi are not from emkhandlu nasemandeni. Much as bekhona abakhona abasemandeni kodwa kuba sengathi kuma-strategic positions abekho. Kuzamekile ngizokusho kanjalo ukuthi noma kunaleso sikhalo but kuzamekile compared to what it used to be before. Kuyafana futhi nanento yokuthi obani abahlomulayo in terms of ama-business nani. Kuyazameka. You have to start somewhere ukuze ufike lapho ufuna ukufika khona. So nale initiative nanokusebenzisa this media platform ukuconvey nanokuxhumana nanoku-identify ithani ngoba umsebenzi wemandeni lockdown house party mkhulu. It's not about ukuthi identify talent but also to impart information, to also educate communities. Okuyinto ke ngokumsebenzi engikwenza ngicabanga ukuthi ke urelevant. Ku-right ngoba ngikhuluma nama-stakeholders zonke nabantu bonke ngokwahlukana. So kubalulekile ukuthi njalo uma ngabe senze izinto sikhumbula ukuthi singabasemandeni ngine-responsibility. Uhulumeni yebo nayo i-responsibility afanele kayenze. Kodwa mina ngenzani ebukhoneni bami? When you talk of Mama Mxenge, you see Mama Mxenge was a nurse by profession. Was a nurse, had to raise abantwana yedwa after Baba Mxenge bembulele ngendlela nayo Mama Mxenge abambulala ngayo. Baba Mxenge used to be a lawyer. Ebemele amalungelo ummeli wabantu amalungelo abantu, but also a politician. Kodwa Mama Mxenge ngifuna ukuthi sidrowe nje inakhuzane ngempilo yakhe ukuthi having lost a husband, having to be a mother and a father kwi family yakhe, she managed ukuthi aqhubeke athi lokho kwakubahlanganisile bamxenge okuwuthando lwabantu, athi ngizoqhubeka nakho. Kukhona lapho tholakala khona uMama Mxenge efundela ukuthi naye azumthetho ngoba epassionate ngabantu. Manje ke kulesi sikhathi samanje ipolitika ngalesa sikhathi kwakuyipolitika ekhuluma ngumbangazwe. Kwakumbangazwe. Manje sekumbusazwe. Sibusizwe manje. So kunomehluko. Ngesikhathi ukumbangazwe you'll understand the tactics that you apply kufanele ahluke. Njengamanje ama tactics sefanele manje abenjani abesethenini sibusa izwe. Masibusizwe sebesindlaleleke oMama Mxenge noBaba Mxenge nabaningi even la emandeni engingeke ngize ngikwazi ukubaqeda mangase ngiqale ngibabala. Abaswelekile ngenxa lenkululeko esinayo. Thina senzani ngoba thina sidla ama-fruit of into esingayenzanga. Sidla ama-fruit egazi lethu lingaphalalanga. Abanye bethu bachithekelwa igazi. So kumbuzo wami uthi thina senzani? Ingakho ngenza ikhwelo lokuthi kubo bonke kungabe usebenza eGoli, ngabe usebenzaphi akabuye ezekhaya. Kube nendima azoyidlala. Ba excel ngalezi zinto abadume ngazo ekhambeni. Kungaba ama-artist ngoba we're not only rich ngokwabasebenzi. There are different talents abantu abapossessayo. Sithe yeah, I'm just humbled also ukuthi kukhona wena nje nesishando. Ngoba ngiyalazi ikhono lakho nelobuciko bakho uma ngabe kuziwa kwezobuciko. But also knowing ukuthi umntwana okhulile emandeni just humbles me as a person. Ezinye zezinto ezingenza ukuthi ngijabulele ukuthi ngibe engxenye yeprogram ngoba ngiyazi nje basela abantu besifazane that are taking care of all the programs that are taking place kule nyanga, hence it was dedicated to abantu besifazane.
ngiyafisa ke ukuthi ngikubeke futhi ukuthi kwezinye ikhathi abantu bebe becabanga ukuthi lapho mabekubona wena uvelane waqhamuka nje wakhula waba nakho konke. Most of all these people that I'm talking about engithi ngenza ikhwelo kubo are from the very humble beginnings. Okusho ukuthi ababona abantu abasuke bavele baba right. Basuke ngifisa ukukhuluma nonembeza babo bonke ukuthi asibuyeni size ekhaya. Ngokwama-36 asemandeni abantu besifazane bona abaningi. Ngokwama-36 asemandeni abantu abanamizi that are heading households are women emandeni. Ngokwama-36 asemandeni abantu abaningi ulusha. Nalo lolo lusho oluningi olunabantu besifazane okuyibona futhi abaningi. Now go back to into ye-pandemic lena sibhekene nayo manje. Njengoba kunesikhathi se-pandemic asakwazi ukuhlangana. But I'm so grateful because uNkulunkulu uthi wayazi ukuthi noma kuyokwehlekala ngalesi sikhathi samanje kodwa we'll have the youth that is very creative to say asikwazi ukuhlela singenzi lutho, asikwazi ukungakhulumi lutho, asikwazi ukuthi singa-celebrate. Now we're using this platform. We are conducting our programs through the webinars ngoba those are the platforms that are created ukuthi zikwazi ukuthi zi-impact noma uqhubeke umsebenzi much as kuneyinkinga esibhekene nazo. So ke izinto lezi engiyibonayo ukuthi when singabantu besifazane singakwazi ukuyisebenzisa. Uprima nje ngomhla ka-31st ube launcha inyanga abantu besifazane. Uprima wethu ubaba uSihle Zikalala lapho abebe nenakhuzane ne-launch khona. It was officially launched ukuthi le nyanga is dedicated to women. So kulama department, I'm just citing ezinye zezinto, angifuni ngengene kukho kakhulu phakathi, but I just want to bring to your attention ukuthi ngomhla ka-7 kuzobe kunePhalamende labomama lenziwe i-legislature, lenziwe Shamthi KwaZulu-Natal. Ezinye zeindawo lezi abantu engiba-encourage ukuthi abakwazi ukuthi balalele kuzona noma babe ingxenye yazo bengasali ngaphandle ngoba for you to access nanoma yiphi information nanoma iluphi ulwazi elukwakhayo ukuthi ukwazi ukuthi ushintshe imandeni namafame angasebenzi, imandeni nabantu abaningi abangasebenzi, imandeni engathuthukile compared to other areas, yet it happens to be industrial hub. Imaphi ama-opportunities that you can seize, imaphi ama-opportunities ongawathatha uku-ensure ukuthi manufacturing is booming, uku-ensure ukuthi ngokwe-digital in line with the 4th industrial revolution esibhekene nayo manje. We are benefiting abantu besifazane. Nikhona-ke nabantu besifazane ngokwahlukana nemisebenzi enenzayo nongokamakhono nezinto eniyifundayo ngoba abanye basafunda. But yazini ukuthi kungenzeka ukuthi lesi simo sesibhekene naso isimo ungasithatha ngokuthi sekuyisimo sophila naso isikhathi eside. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi indlela ebesicabanga ngayo, we should be innovative to say sesiqhamuka nama-solution amasha that respond to ama-challenges esinawo manje. Ngiyakulinka-ke lokho no-Agenda 2063 we-African Union ngoba bakhuluma what they do, they're advocating for us as Africans, telling our own story. Telling our own story in a way that information that is shared is not distorted. But also abantu engibabeka eqhulwini naphambili bayakhuluma besifazane ngoba bazame ngayo yonke indlela ukuthi sibe empowered. When I talk about them, I'm not only talking about them, but also even our province has ensured ukuthi abantu besifazane bayaba ama-strategic position. Ngokwenze njalo lento inika isithombe sokuthi kukhona ngokwahulumeni noma ngokwe-organization eholayo ngokwey'nhlelo zayo ikwenze konke okusemandleni ukuthi ibeke ama-systems in place, ikwenze konke okusemandleni ukuthi zonke izinto zibe sobala kubantu. Kodwa kubantu mangabe ulwazi lungafiki, lokho kuyabenza ukuthi kugcine sengathi ukuthi abathanda ukuthi babe nendima abayidlalayo, yet inkulu indima abangafisa ukuyidlala. Thina-ke njengabahlali basemandeni noma mina njengomhlali wasemandeni okhule la as a single parent ngoba mina ngikhuliswe ubaba nomama, umama oshade nobaba ongeni baba wami biological dad, kodwa was well raised. I want to kube besinesikhathi sanele bengizosho ukuthi yini ngiyithathe nje ukuthi I was lucky ngoba the father that I had, much as wengayena biological father, he raised me like his own. At no point lapha kangiwakhona ngelinyiso, and it's so embarrassing ukuthi these days you'll find stories ezithi umntwana omncane was raped at 3 months. 3 month old child could be raped.
Then bese wakhona le stigmatization esithi abantu indlela abagqoka ngayo ibona abazazi ukuthi barish. Usuke eboneni umuntu enganene na 3 months. Enganene emntwana ungangamawele lana akhona la usuke eboneni. Ayikho into esuke eboneni. So it's a matter of ukuthi society yethu has changed, but noma ingashintsha I still have faith ethi to some of us as single parents esikhulisa abantwana ngesingethu sikhulisela sibodwa. Baningi abantu abakhuliswe abantu besifazane. Kulabantu besifazane we can draw ama lessons. Bese sakha i-society noma i-generation ezokwazi ukuthi ibe nothando loluntu. Okusho ukuthi the boys that we raise should be nurtured in a way that they would respect people, not only abesilisa ngoba bezoshana nabo kodwa even abesifazane. The boys that we are raising should be the boys that are able to take care of the families so that they claim their space. They should not be intimidated by the fact that that powerful woman is so powerful unemoto uyitshela uzathi ungcono ngoba most of our abusive relationships that we encounter today are based on umuntu uba ne-insecurity. And how do you deal with insecurities? But for all mama that have raised well their boys, it becomes easy even for the society to raise. But culture enye ufanele sibisele kubantu ilena ethi umntwana ungowesizwe. Umntwana nanoma umntwana okhulayo whether umntwana unayo umzali noma akanayo umzali ungowesizwe. So it becomes sense ukuthi siqinisekise ukuthi bakhulisa ngendlela okuyiyona so that sehlise i-level yokuhlukumezeka kwabantu. Okunye ngifisa ukukubalula into ethi mangidrowa nje lapha empilweni kaMama Mxeke wavula i-bursary after inakhuzana i-foundation kamkhwena wakhe ubaba Griffith Mxenge. Then that foundation yayibuka ukuthi inika ama-bursaries kubantwana ababe indigent noma ababedinga ukuthi basizwe. Yasiza baningi aba-benefit out of that. Umbuzo-ke noma ingcabha engiyifaka kuthina sisonke singabasehlala semandleni kulaba aba-affordayo kulaba aba-affordayo uhlala kanjani nomakhelwane wakho owazi ukuthi isimo sakhe asisihle and you continue udle uchithe ukudla kwakho abanye bahlale nokudla kuzophela isikhathi eside ku-expire kuphume kuthathe kufakwe e-tracking yethi nomakhelwane enqwaba abakusurroundile letha hanga. Abanye bafuna ukuthi bangabe bepha befuna ukuthi bebonakala emphakathini. Manzini nabo ngenxa yesikhathi esingakhuluma kakhulu sande kuningi okumele sikhulume ngakho kodwa sajabula kakhulu ukuthi ube nathi ohlelweni wavuleleka waveza abaningi abafunde kakhulu kuloko ulwazi nje othe wadlulisa lukhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu Manzini. Ngiyabonga Mthiya. Ngiyabonga na kwi lockdown party house party yaseMandeni abantwana engibabonayo ukuthi bayafisa ukuthi iMandeni ishintshe. We are here to support you. We are here to serve. Thina sizele into eziningi futhi aseveli ukuthi ukuze sibuyele kulandela. Siseva manje esho njalo umphemba laphana kwaKhongolose umphemba uMdumseni unobhala wethu athi seva abantu noma yenza umsebenzi wakho ngokwamanje ngokwe-office onololona. So nami ngeza lokho ingakho ngithena leli thuba ngilibonge ngoba kulaba abanye abangazi ukuthi i-office leli laphana plaza ukwachicken likhini khona abaye nje balisebenzise liyavula from Monday to Friday. Kukhona intombazana okwazi ukuthi asize lapho kanjalo noMfethu Lindani from 8 to 4:30 Monday to Friday. But we continue, we urge futhi abanye abantu ukuthi basixhase ngoba not that we are managed the program esiwadrivayo siwadriver noma siwenza nemphakathi. I was so impressed also last time when I had the program ababe khona bengcenye iMandeni lockdown. They were part of that program which was done by umntwana omunye waseMandeni ongumntwana waseMandeni uNongcebo. We continue encourage abantu ukuthi basisize so that sibonakale kuba noshintsho silenzayo njengabantu baseMandeni. Sithanda iMandeni yethu. iMandeni yethu yokwenziwa ithina ukuthi ibe yilento esifuna ukuthi ibe yona. Uma ngabe siyekelela akekho nona yedwa ukwazi ukuthi ayikhiphe ezinkingeni ebhekene nazo. Ngiyabonga. Mbukeli ngasekhaya siyazi ukuthi besinganaba kakhulu kodwa ngenxa yesikhathi siyayisiphelelelana. Siyabonga kakhulu ukuthi wonke umuntu ufundile ngasekhaya wezwa kangcono wafunda. Abantu baseMandeni vukani nicoshe vukani nisebenze kanzima nithi nifuna ukufana nomama uManzini nithi nifuna ukudlula ngoba uma uzofana nomuntu akufuneki ukuthi uzofana naye ncamashi kodwa dlula udlulele phambili ukuze kuyogcina kubuya lokho okumele kube khona kule ndawo seMandeni. Ngiyathemba ukuthi iMandeni ifundile kakhulu kanjalo namaciko la
lawa angaphandle azobuya ukuze ezokwazeka kancane eMandeni mesethola noxhaso okusho ukuthi neMandeni abantu abaseykhundleni mamanzini abaxhase phela amaciko ala eMandeni ukuze yobuya akhulise lokho sekukhona. Siyabonga kakhulu ukuthi uke wakuthinta lokho amaciko ashayeka kakhulu kuleyo ndawo leyo. Siyabonga kakhulu kanti ke umbukeli ngasekhaya sinazo ezobumnandi ubujoxojoxo sinayo DJ Nana lapha ya entambeni enkinobheni siphinde sibe nawo ke la eMandeni twins ama-twins ya sineMandeni twins nabo bazosibusisa ke kakhulu ke ngomdanso. Sibonge kakhulu isikhathi enibe naso kunye nathi. Ngiyathemba ukuthi nifunde kakhulu. Igama nguBrighton nje inwakashado khona la kwiMandeni i-lockdown house party.